Indebenkulio. Lo khala yiqilongo wami moya wami lo khala Sikupa iminyaka eyikhulu neshumi nesihlanu. Indebenkulio. Ngiyayikhetha inkosi enhle yakithi ebuhleni. Kufika uNkulunkulu emhlabeni owathi mayefika aqala kwahamba ingilosi phambili. Ubaba mkhulu ezofika emhlabeni wehla ngo1906 kwathunyelwa ingilosi 1906 ubuye umlinda. Yathi mayifika ingilosi yehlela lapha eMpangeni eTheku ePortshepstone egameni endawo lokuthiwa kuseBoyboy. Ingilosi yehlela kusho inkosi inyanga yezulu ngo1990 iphethe inkonzo ezivele. Ithi yahlala lengilosi ilindi ubaba mkhulu 1906 yaze agcina yahamba yabuyela emuva. Ubaba mkhulu kungelula. Njengoba thina sesikwazi ukukhetha namasabatha. Kodwa umnikazi walokuhamba wayephoqwe isimo ngoba amakhosikazi akhe amathathu wawashiye wathanda. Ingane ayiphiwe zona zafa zonke. Ngelinye ilanga eqala ukwabela abantu, wabela abantu elambile engenalutho esiswini. Wanika isilayisi sesinkwa, uthe secabanga usidle lathi izwi ngilandele, shembe ngilandele. Wehla babamkhulu wathi mayifika phezu komfula wahlala phezu kwedwala. Base bethi uphethene esandleni, wathi ngiphethe iqweqwe lesinkwa, base bethi libhekise phansi. Wathi mayibhekisa phansi kwavuthuluka izinkwa, imvuthu yezinkwa. Kwaseqhamuke eziningi inhlanzi phansi kwedwala. Zaza isidle, waseqhubeka esicuba, sasaphele esandleni elambile eswini. Udla lezi, yasethi ubonani, wathi ngibona inhlanzi ilambile, wathi kuzona inhlanzi ngabantu. Ngo-10 March wabe sefika. Efika nje obelishizwe ekseni. Ukuthi wafikela lapha ezweni engisebenza kulo nengibheke kulo. Lapha eThekwini. Efike endodeni yakwaMdluli namhlanje sinomfundisi uMdluli ozala kuleyo. Amen. Kodwa ngikhuluma ngengilosi ehamba phambili la kusuke kuzokwenza khona izinto. Ingilosi
ezimbili ezaphuma zashona entshonalanga. Kwakuyingilozi ezimbili ezazikhona eBhayibhelini ezifundwayo. Zahamba lezi ingilozi zinqamula ihamba zibheke zaye zafika emzini obizwa ukuthi iEden. Ukuphi iEden? Zathi mayifika iEden zase ziyahlala khona. Ithi inkosi umkali wendlela ithi kube bayazi abantu ukuthi isekelo salobuNazaretha kunomuzi oyisekelo sokuphakama. Yayikhuluma ngeEden. Amen. Yeso bakhona. Uma ngabe ubaba omkhulu efika ethi lo muzi kunengilozi ezafika phambilini ngingakafiki zahlala lapha. Lezi ingilozi zifikile kimi zafe zaxabana zathi ayikwazi amaphiko azo mayithi ziyadlala enyisha yenye. Wasethi baba omkhulu ngibonile ngase ngicela ngoba izwi lami emazulwini liyalalelwa. Ithi ngase ngicelwa ukuba ngiyithathe enye ngihambe naye ngiwela uthukela ngize ngiyofika ezweni lasempangeni. Wathi mayifika waphinda ulimi wathi mayifika khona wasakha umuzi. Wakha lo muzi uthe sewuqedile wasethi ingilozi engifika nayo la ngisuka nayo kude eEden igama lengilozi uMikhayeli. Wasethi uMikhayeli Mikhayeli uMikhayeli neEden uMikhayeli Khayidi eMkhayidi. Amen. Sase iphila lezi ingilozi ngokuhlukana. Yayisifika inyanga ezulu yathi ngoba lo muzi wahlala inyanga ezulu abantu bakulelizwe banenhlanhla sengiyawushintsha kuseyona iEden sokusenhlanhleni. Amen. Sisenzukwini enjalo abantwana benkosi. Kodwa inye into ofuna sishiyo nizwile niyenzile ukuthi ngelinye ilanga inkosi nguMahlombe iphethe inkonzo phakathi komuzi oyingcwele base bayibona bathe bayibona iShumayela yayisigoba phansi. Bathe bayibona igoba wayo babona ukuthi lesi simo sikuyo isiphenduka njengomntwana olaka. Bayibona inikini ikhanda inqaba inikini ikhanda. Bathe yayisithi aliphakama ibandla kwathandazwa yayisiyaphuma yabuyela endlini yayisithi bantu bami niboneni khona nomuntu lapha kini obonile kuthile. Yasukuma inkosikazi ithi hayi mina ngibona ngalutho. Yasukuma intombi yathi mina ngibona ngalutho. Yasukuma inhlayisuthi yathi ngibona ngalutho. Kodwa kwathi egcineni kwakhona indoda yangawaduba isibongo. Le ndoda yayihlela emnyango yayisithi le ndoda mina nkosi ngibonile. Ithi nkosi khuluma uthi ukuboneni. Bekenzela abantwana abahle basezulwini sikule ndawo utholakala ukuthi ukhona umuntu noma yedwa obonile ukuthi namhlanje ukhona indaba enkulu eyehle lapha. Ngelinye ilanga yake yehlela indaba enhlangakazi liyoshona ilanga behlabanela ingoma ka-242 bathi mabafika evesini lesibili lithi yehla moya ingcwele babehlabanela abantu base bebona into enhle yehle ebholeni yehle emkhathini bayinqaka bayithanda bonke abantu. Kodwa yathi mayehla lento yehlela khanda lamantombi ley'ntombi zakithi zika-25 zathi ziyayinqaka le ndawo ziyanqakeka. Yehla lento yehlela kwinhlayisuthi yathi yayinqaka inhlayisuthi ayazi yanqakeka yadlula yakubakhokheli yathi yahlala emakhanda ayazi yanqakeka yakwintikujamengweni nakhona kwaba yisoleso. Basebeqala manje bonke abantu baba negidigidi ethempelini kujatshulwa ngoba kungenzeka namhlanje kuthiwa kufika ihayi benye kodwa singaphiwa amehlo asezulwini ukuthi ifike nani. Bake wabona igidigidi ethempelini kuyilona lowo efisa ukwazi ukuthi lento enhle kangaka kodwa nginqaka ngani. Bathe bayibona lento yahamba lento yaze yongena esibhakabhakabeni. Namhla Nkosi Indebenkulio. ngiyabonga wena mvume ngize
kwakuntambama kungolwesihlanu yehlamo engcwele ngena wena kithi base begidizela base bevala inkonzo bahlabelela bathandaza bahamba kwathi ekseni ngesabatha base beyibona bombona ubabamkhulu indlamhla kamayekisa iza babekwazi ukubona amehlo ukuthi uNkulunkulu namhla kwesiphi isimo. Angazi wena ngoba masabatha noma kuthiwa kwenziwani uyesontweni uyayizela nje. Kwangenjalo qala. Sizalwa ngabantu okwakuthi noma kuyisikhumbuzo babekhetha nokudla abakudlayo. Kwangathi babulela umuntu uma bengayanga esabatheni. Kwaseyintando kaNkulunkulu wangakusiyona intando yami. Noma ngabe bekuthiwa sibuthene sibizwe kabani kunani. Isho njalo indoda ihamba izolo ithi unjani wena emzimbeni awuzwa lutho. Awuzwa lutho. Wena nje awuzwa lutho. Yayisiza ubabamkhulu uthema ifika ethempelini engena eselusizi okamayekisa ebamba umjiva wafika wahlala phansi wasethi bantu bami niboneni izolo. Base besuma bebangisana ngayo benqapisana bethi sibonile izolo sibona into enhle yehle ezulwini inhle lento baba sathi siyanqaka lento yaxhuma pheko amakhandeti yayisithi ndlamthathi bantu bami naliwe emazulwini. Angisho ukuthi ubukhona bethu khona into esiyilethile kodwa khona igama esihamba nalo. Mina sithi uNkulunkulu ohlala kini engathi bengahlangana noNkulunkulu ohlala nathi. Ebese kusasa sikhuluma into indaba enye ehlukile. Sikhuluma indaba engafani lesikhuluma izolo. Bantu bami le ndaba eniyibona izolo. Le ndaba eniyibona ehlela amakhanda enu. Bekumoya ongcwele. Ubuhamba ufuna lapha phakathi kwenu. Indebenkulio. Namhla Nkosi. Ngiyabonga. Wena ungivumele. Ngisebuwe. Yazendlala. Kulendawo lento ukube kwenzekile yathola noma oyedwa obehlambulukile yangena kuye mayibingene kwinhlansuthi inhlansuthi yonke ibingephindi yenza isono. Ukube lento ihambile yayintombini zakithi yafika yathola umuntu noma oyedwa obelindile inhliziyo yakhe ihlambulukile mayingene kuye intombi engayiphinde zenze isono. Lento ubenzekile yakunjamengweni noma umkhokheli noma umakoto omncane noma ngowena insuku ehlaza. Maye imtholile oyedwa yangena kuye bengayiphinda amakhosikazi esenza isono esontweni nasemakhaya. Naliwe emazulwini. Sithi salwasa kwashabange sasidaxoka le ndaba sixoxa sesikhali kwangathi yenzeka isolo sithi sikwathi makuphunywa lapho ithi umuntu wayithukusa ngekhanda isundwini. Ubonile Dube uboneni Dube ngibonile Nkosi. Ngibonile ngithe ngibona Nkosi ngesikhathi uthandaza ithi ngibona qhamuka umuntu unyawo lwakhe lufike lwangena ethempelini olosibili angilwazi lutangazela isondo lawo hlalaphi. Ithi ngithema ngimbuka lo muntu ngase ngimbone ezithweni zakhe emzimbeni wakhe ngithema ngimbona ube nezilonda kusuka etakaleni kuyophuma phezulu ekhanda ube mubi. Ithi Nkosi ngibese ngambona lo muntu esondela kuwe ithi Nkosi khuluma Dube uthi ngimbonile esondela kuwe khuluma angazi babe nikhulumani ulimi abalikhuluma nguye beluzwa uwe kuphela asizwanga lutho kodwa bengiseduzane Nkosi kwenzeka. Khuluma Dube. Ithi ngibonile Nkosi unqaba. Ithi unqabe wanqaba wagcina ngakubona usuvuma. Ithi kulungile hlala phansi Dube. Lo muntu abombona Dube. Bekulo sifa. Bekuyindoda embi. Le ndoda ifikile ihamba ethempelini ihamba ibabuka abantu emehlweni. Uthi hamba nayo yonke indlu, uthi ziyafika kuwe, uthi ithema ifika kuwe, yasenajamelana, yayisibuka mina. Uthi lo muntu obumbona bekulusifa.
ufika kimi wathangibuze ukuthi yini engamsiza ngayo. Ngifuna lo muntu, ngifuna uDube. Uthi yathi inkosi yamaNazaretha ulangaphuma sotho nabathola abahangula. Yathi hayi khona ikwala mahilela. Lathi hayi khona angivumi noDube. Shembe uzonqaba nawe. Shembe uzonqaba nawe na. Shembe uzokwenza njani ngawe? Pheka baba. Umsa. Wana. Baba wenze njani mangicela ithi Dube nginqabile nawo kodwa ungiphoqile wangicela. uDube ngaleso sikhathi wayesehleli phezu kwethende ethi inkosi inqaba nami. Ithi inkosi inqabile naye kodwa ugcine sengihlula kodwa khona ngikubuze yena. Uthi ngibuzile ukuthi uDube lona umfunayo uzomenzani. Ithi ungiphendulile lo sifo uyaphendula. Pheka baba. Pheka baba. Wagoge yiswa umta.
indoda kwaDube umhlambululi. Dube lona wayengaqamanga nasesontweni. Kwakuyini kuyona nendoda enamava. Indoda nje eyayihlala lapha eminyango kunguJohane. Igeza abantu basezulwini. Kodwa uNkulunkulu wathi mayifuna, uSathane wathi mayifuna, wayibona ihlambulukile. Baba uthe uzongenzani? Dube uthi ufuna ungena kuwe asebenze ngawe. Uma efika abantu behlangene benokuthula, afika afake ivangeli lesihoko lokuxabanisa. Uma esekushilo lokho bazothi abanye emaceleni kuyenziwa ngoba nangu uDube uyakwenza inceke kaNkulunkulu. Ngelila ngubombele into samabondo esuka eNtabazwe uma ihamba endleleni kunamadoda mayithi ubheke emuva lamadoda ayamlandela kodwa lamadoda ayakhuluma kodwa kawesitathini. Wabe sihamba bamkhulu wabheka lamadoda aseza sondela kuye uma eseseduze kwakhe ayambheka ayamtshela lamadoda athi shambu yaphi. Uthi ngiyahamba ngiyezwe naseMpumalanga kwabanquliso balo. Wayisho mina nawe. Amen. Ngiyobatshena bukhona ngiyobatshena umthetho kaNkulunkulu ngiyobafaka ezulwini. Athi amadoda cha ngeke kulunge. Hamba uyakhona kodwa thina uzothi mawukhuluma nomuntu umtshela iqiniso sizomhlanganyela sibathathu. Ngifuna ukuthi uma ngifika abantu benza kahle ngifika ngene kubo baxabane balwe sokufika uDube. Uthi kangazi mntanami kodwa ngineke inselo lihamba namhlanje ucinge ngandlela zonke. Osinami bangaki lapha esimenyiwe asebephenduka uDube. Zinsizwa zingaki insizwa eseza uDube na. Zintombi zakithi makhosazane zingaki intombi eseza uDube na. Bomama bami bakhosikazi ezwe lakithi bangaki abantu asebephenduka uMaDube na. Uzohamba naye ulala nathi. Uzohamba naye uvuka nathi. Uzolihamba isabatha, uzoyihamba ifungo. Njengoba benamba ifungo nje. Kodwa sekusebenza indoda thize. Sibathathu thina Shembe, uyothi mawukhuluma into eyodwa, simphikise lo muntu azavume. Sengigcina. Ngithinta le ndaba ngoba ithinta ubukhosi. Kodwa kangikhulumi ngalelizwe lakho wena wekunene. Kodwa ngikhuluma ngendaba eyashiwa ingumahlombe ilanga lamaAfrika. Ithi kwakhona inkosi. Ithi le nkosi yayiyakomhlongo. Le nkosi noma ngisongo sibongo sayo kodwa ngisho lo owayesetshenziswa. Ithi le nkosi yayinendoda yakomhlongo eyayiqopha imvunulo. Ithi le ndoda yakomhlongo yayinomsebenzi owenzayo. Wayithi mangabe njalo umhlongo
uma inkosi ikadiyolwa nesizwe esithile mayisinqobile kubuye namabutho ebese umhlongo ewenzela imvunulo efana nentando yenkosi. Ithi wawenza lo msebenzi wayinqoba inkosi izizwe zonke lenkosi yayinqoba egcina isinesizwe esikhulu kwagcina sokuphela nezimpi engathi zile kodwa egazini layo kwakunempi. Ithi langa lithize lenkosi yayingazi yenze njani yayisicabanga ukuthi hayi njengoba sengathi umfokabani nonkosi yakabani inkosi yakabani ake ngiye lapha kumngani wami umhlongo. Hayi kungenzeka sila sizochecka wena mngani wami ngoba sinawe ayibe kodwa ngifuna uthathe lesifundo kuzoba ukuthi usithatha uthini ngomdidiyeli noma usithatha ngomshumayeli kodwa le nkosi yehle kumngani wayo. Uma ifika kumngani wayo yayisithi mngani wami kusukela kudala ngihlala nawe uyangazi ngathi umfokabani wenziwa yini ungangibabazi. Angdusi angibongi wenziwa yini ungangibabazi. Side kakhulu isikhathi ngihlala nawe kodwa yiki into yenzayo ekhombisa ukuthi uyangazi. Kuthi wasahamba isikhathi umfoka mhlongo eshuka nje isikhumba sakhe eyibheka inkosi wayibona ukuthi inkosi awungikhuluma nawe wanginakile. Hayi indaba ezitha ngoba ngakunakile kodwa indaba ezitha impela wadla umfoka xaba sasikhona wambeka enyali ethi emthwaleni wadla umfoka nkosi wadla umfoka msibi impela bonke labantu engibabala futhi ngibaqophela imvunulo impela ngiyakwazi kodwa usuyidlule zonke kodwa khona isizwe sodwa ongakasinqobi wena. Kuthiwa inkosi yasukuma phansi wanyakazunwele ekhanda ngiyayibona yayineyinhlanhla le nkosi aveva amadevu yathi umsebenzi ongaka khona inkosi ehlula mina khona baza ngaphezu kwami. Kuthiwa yathula isikhathi yathi uzwa kahle mhlongo wathi indaba ezitha kunjalo waseyisola umhlongo waseyisola. Hayi angisoli hayi mina angisoli ngibuza ngempela angisoli. Uzwa kahle msongo waseyisola umsongo awu makhipha igama elinjani naye inkosi isithukuthele msongo khuluma usheshe zilambile inyoni zezulu ngikhombisa isizwe esihlula mina. Kuthiwa wathatha umoya umfoka mhlongo wathi wasethi impela ndaba ezitha unqobe zonke izinto obade siyibala nawe kodwa lesi monqobe sona ngizoqala ngalelo langa ngikubabaze. Nkosi nami awuzwa lutho lalela-ke asibuyi la sizothandaza esishozini sizobuya sothandaza ngathi sizocela imvula kubona amagqumeni phezulu
thina angithi mina ngisuka ePavilion Chesterfield in English isonto elisemall dinge ukuthi mangiguqa kube khona into engiphephethayo la mina ethempelini engisonta kulona kunama fan right around angisontele endlini kathayela ngikutshena nje homework ozosala sizobuya uyibekile ube bekwenzeka nje ukuthi kusambe siye khona la sizoze ayibeke sibuke sigxobe nje thina sigxobe nje siye khona njengoba kwagxoba inye osinyanga izulu igxoba lapha eBivani ngale ngemuva ithi sengikhanda ibridge yayikhuluma nobaba kaNangu ofaka ibhuku la bambona phakama lapha we Nazareth weinsizwa la siphethe ingane zabafundisi silindaba ukuthi akushiwo ukuthi umfundisi akamzali umfundisi kuleli bandla yamzala amen lengane inkolo iphethwe yithi umbona umfundisi umolasa uba ayibenye inyanga yesulu yayihamba lapha ibheke intombe yafika yathi hawu amazangala ngoba abantu bangilindile nje yayisintombe ibhluke yalithi yalikhweqa kancane yathi xa emanzini yayisihlehla yayisithi ayisengilakile molasi faka imoto la amen hey let them drive imoto yangazihambe ongoshembana lokho kanyawo yayisiphuma yayisinqamula yanifika behleli kanje amakhosikazi yayisihlala yathi thabani amen yathi kufikile uNazaretha yayisihlala kancane basalamtshana lo nkosikazi owakulezi indaba lezi kodwa namhlanje basabanjiwe bagcinelwa yini yayisithi le nkosikazi sokwenze njani wathi uma ufuna ingane hamba kuye yayisihlala inyanga ezulu idlale igqoka iano isicathulo yesishaka kancane yathi yayisifukele nkosikazi yathi ngicela babushembe ungiphi ingane yomfana ayikazi ishuze kombhoro akazi ishuze koxaba hayi wena lo yayisithi inyanga ezulu ingane yakho umfana ilapha yayisithi ngiyabona ukuthi yayinjengoNdlunkulu lapha inyanga ezulu yayisingane kompani lapha icompany yayisisuka lenkosana yayifaka ama-Kaiser khona lezi amasokisa atmogoku yahamba la yafule iyasula nje lapha eduze kwenkosi yanqamula phakathi lapha kubavangeli bathi bavangeli uza lo mama yayoshona phansi yafika yajika yathi yayisiyahamba iyabuya yathi kanti bakhe insini yathi inyanga ezulu hayi umntana wakho khona igama lakho babazane Ngiqinisile ngithi kuwe sikhuluma sikwaziyo sokhuluma into engiyaziyo ngifakaza ngengibonileyo kodwa ngiyazi nibaningi bangaka animbethi ngubamhlophe kodwa ukufakaza kwami anizukwamukela ngimtshelile
Ngizokholwa kanjani mangintshela kwasedumbe? Ngifuna abantu abangembethe kube mhlobo bangizwe. Ivangeli lokuncenga lisekho manje. Amen. Verse 19. Ngoba noma ungathi wena hayi sobamba angihambi inyanga mina. Futhi angihambi mthandazi. Kodwa noma ufika la ekhaya ngizokuthathela isiqephu ngokuhlalise phansi. Ngoba ubona inkingi, ubona izulu. Umbuso wezulu njani? Ukulahlwa yilokho. Khona inkinga khona. Khona ukulahlwa yilokho. Ukuthi ukukhanya kufikile emhlabeni. Ufika ukukhanya emhlabeni. Kepha abantu bathanda ubumnyama. Kodwa abantu abakuthanda ukukhanya bathanda ubumnyama. Ngokuba imisebenzi yabo imibi. Yini inkinga yabo? Imisebenzi yabo emibi abayishiya emakhaya. Ulapha nje unecala walenza wabulala umfowenu. Kodwa lecala olivumi. Kodwa ngoba inkinga yakho uma ufika la ephakameni uzoba sesibukweni. Ngokuba ilona lo wenza okubi usonda ukukhanya. Ma wenza into ezimbi uzonda ukukhanya. Akeze ukukhanyeni ufuna imisebenzi yakhe idalulwe. Zani. Zani. Salani nibuze, ngifuna ukukhuluma indaba yaki. Salani nibuze indlela ebheke ebhadeni. Nifike nibuze ukuthi ukhona nomuzi okuthiwa ibabazane. Bese nibuza lo mfana. Bese nihamba manithanda nihamba noguglisha lapha epolice station. La bengisebenza khona. Nifike nithi abanikeza ibhuku. Kukhona ibhuku la leyiboshwa. Bizwa ukuthi i14 yoba beniboshiwe izona. Leli bhuku kuthiwa i14 kubhala umuntu osuke eboshiwe. Kuglisheke uthola ukuthi wayeboshwe nini babazali. Imuphi unyaka ayiboshwe ngawo? Uzofika ukuthole lokho kuma archives esonto police station. Okwenziwa inyanga izulu. Lo nkulunkulu esimcelebrate namhlanje. Amen. 115 years. Kodwa ukulahlwa yiko ukuthi ukhanya kufikile emhlabeni kodwa abantu abakubona ukhanya. Ithi ingoma kaShembe 148 verse 2. Basabanjiwe. Abenzani? Indaba bengifisa uNkulunkulu omuhle wakithi uNyazi wezulu esithumile kuleli izwe kuba sikhuluma indaba kaShembe kube khona noyedwa. Noma ngabe inhlanhluzo kube khona izwi alizwile. Noma ngabe izintombi kube khona singaphinzwe senzeke enhlangakazi. Bebengakanani abantu besigcwele ekwazisini. Belathini ayisibonile nje bakhulumile. Bebedla ukotini, phila ngawo ukotini. Phila ngawo. Manazaretha amahle. uNkulunkulu esithanda. Ubaba omkhulu waphatha leli sonto noma wahola leli bandla iminyaka u25 kuphela. Kodwa u25 years wakwazi ubaba omkhulu kwenza abalandeli abawu30,000. Amen. Inkosi ilanga iholela leli bandla only 40 years. Isibalo sinyukana kakhulu ngoba ubaba inkosi ilanga yayifundisa abantu inkolo. Inyanga yezulu yathi mayifika yafundisa konke lakhula kakhulu ibandla. Ibandla alihlukananga phakathi njengoba benitshena abantu. Ibandla alihlukananga phakathi. Ibandla kwahlubuka abantu. That's my lesson for today. Leli bandla alihlukananga phakathi, into ehlukana phakathi 50-50. Kodwa leli bandla kwahlubuka abantu. Imbijana njenganeli ngisho lapha esandleni sakaDumisa. Basala abantu nenyanga yezulu. Yazihola lathi uyozihola kuyoze kube phakathi.
Amen. Yathi konke kuyophuma phi? Stairs. Ngingaba stairs mina. Amen. Nababulelizo abakhona, abahlubuka abakhona. Bakhona. Asihlukananga phakathi bandla. Lwangena uThixo inkosi yomusa, yakhula kakhulu ibandla. Lenza izinto ezinhle. Kufika unyazo wezulu namhlanje. Ipropaganda kahulumeni ithi sihleli ku 1.2 million. Ayikho into enjalo singaphezulu. Why behlala phe kwale information? Ngifuna uqhubeka enkonzo eqaliwe ekseni. Inkonzo esikhuluma ngayo ekseni incindezelo. Namanje basayiphusha incindezelo. Uma kungenzeka ukuthi sikwenza kuyazwakala bonke umuntu ukuthi singaphezulu kwa 10 million. Yiphi part ekhona kwamaqembu ezepolitiki engahamba imelane nathi? Ingoma kaShembe Papa man. Sebefuna ukusephuca ubukhosi papa babuthathile. Kodwa yathi inkosi ilanga fundisana ingane zethu ngoba kuzisikhathi. Nalabo esibabonayo bangamanazela kwipolitiki bafeza isiprofeti esizakwenzeka. Irrespective whether by IP noma by MK noma bayini, kodwa mabekho ingubo emhlophe thina sithi kwashiwo lokho. Inkosi yobuzeni kuzwini. Siyabonga abantwana basezulwini. Hayi namhla
In the Benkulio.